Sumadoda ngizokunyakaza iSouth Africa yonkana ngisabathenya thula ngiyaziva wangasenyakaza iAfrica yonke kanti ngiyiziva le ndaba ngayithula kwavele kwanyakaza umhlaba wonke jikelele igama uMr Friday wabantu uhlelo izwi lamaciko kuyinzizwa kuyintokazi sanibonani seliphindela duma lelo zulu dumo leduma lamthatha umuntu lithema liduma lathatha isikhondla lathatha intshisa mabhodo yomdlalo kamabona kude Uzalo nethimba lakhona olungena Monday to Friday ku SABC 1 Mzansi for sure ngehora lesishaka lombili ebusuku uma seligamenxa ngo 8:30 Monday to Friday. Mr Friday la okuphathele okuzokwenzeka lapho nalapho kumdlalo Uzalo. Nakho ongakulindela kusukela ngomsombuluko ukuze kube uLesihlanu. IkwaMashu ivalelisa kuSbonelo kanti ngale uMaMlambo udonsela uNjinji engozini. Amawololo Umzamo ubhekene nomzima bokuthi sekumele aziphantele. Amawololo uLilly ufaka inselela kuMondli. Amawololo Umzamo ubanjwa oqotsheni elele emabhilidini aseKmash FM. Amawololo uMaMlambo uNjinji noNomkh balwela impilo yabo. Amawololo uGabisile utshela uNkuzi izindaba ezimbi. Amawololo isinqumo seGabisile sishaqa uNkuzi. Amawololo unyawo uzithola ebandlululwa futhi. Amawololo imizamo kaMaMlambo yokuhlenga uNomkh ifana nokuthela amanzi emhlane wedada. Amawololo amathemba kaMzamo ayashabalala ngesikhathi uxoliswa emtshela ukuthi gede. Igama lami nguMr Friday wabantu uhlelo izwi elamaciko. Ngicela ulalele ubukele umdlalo Uzalo Monday to Friday SABC 1 Mzansi for sure. Danko ngiyabonga.